Jesus is very consistent. Noma ngabe uvela hlobo luni lwenkinga, ngifuna ukuthi kuwena awusalusumbambela ukuthi noma engayisolvanga kodwa uyakuthanda. If there is one thing ehlanganisa uNkulunkulu nomhlaba, the love. Awubaye bathi abanye uyakhumbula indlela wawuvutha ngayo uJesu usanda kumamukela, manje sewuyaphola sewuyabanda, mhlawumbe usagijimi ngaleliya giya. Ngithi mina it is okay ukuthi kube njalo, ngoba ngenxa ukuthi umuntu indlela mayinde uhamba ukhathale, uhamba ume uphinde uqhubeke, kodwa khona into eyodwa engashintshi bafowethu okuyiyona esenza singasuki kule ndlela, uthando esiqale ngalo. Lo thando athe makuthiwa start wasinikeza lona. Jesus is very consistent. uJesu akashintshi bafowethu uthando lwakhe bafowethu alujiki indawo, luma nje ingunaphakade bese kuba umuntu oshintshayo, ngoba sibabonile nesaqala nabo abangasekho kule ndlela. Usho njalo ohlabelelayo ukuthi abanye baqala indlela entsha, hayi Nkosi yami, abanye bahluleka, kodwa into bafowethu esingayigaranta noma umuntu engahluleka endleleni, ngisho kuthiwa uyabuya naye angafakaza ukuthi noma ngike ngasuka kodwa lolu thando engisuke lukhona ngibuya lusakhona. Uthando lukaJesu bafowethu lumile, ngisho umuntu esemthuka uJesu ukwazi ukukuthanda ngendlela efanayo. uJesu bafowethu uthando lwakhe noma sekuthiwa uyamphika alushintshi. Uthando lukaJesu alushintshi noma sekuthiwa ushumayela enye into ephambene naye, akumyeki ukuthi akuthande. Bafowethu, so ngifuna ukuthi bafowethu into esenza sibe yilolu hlobo lwabantu ukuthi sibanjwe ngothando. uJesu akasibambi nangenkani, uJesu akasibambi ngepunishment, uJesu akasibambi bafowethu mhlambe ngama-threats, but usibamba ngothando. If there is one thing that keeps us in Jesus, it is his love. Ayingisho ukuphumelela bafowethu, ayingisho impumelelo le esigcina kuJesu, asiyona impumelelo. Ayingisho izibusiso, chabo, akusikhona ukubusiseka okusenza sihlale kuJesu, ngoba kuyenzeka sizithole sisengxakini sizwele ngathi siyasidinga isibusiso kodwa singasitholi, but into esenza sihlale kuJesu uthando. Akuyona ngisho healing, ngoba kuJesu sihlala noma sesigula. Bafowethu, kuJesu sihlala noma sesibanjwe ukugula, noma sekuthiwa bafowethu sesiyabalelwa ney'nsuku, kodwa asikwazi ukudedela uthando, ngoba uJesu unalolu hlobo lothando olukwazi ukukusibekela manje, lukubambe uzuye ngaphesheya kwethu. Umdedela kanjani uJesu who is willing ukuba nawe ngaphesheya kwethu? Bafowethu, isifo uzivumela kanjani isifo sikuhlukanise noThixo? Ngoba kukhona abantu uthi mabekhuluma athi mina lento yevangeli ngayiyeka mhla ngigula, kwangabikho mfundiso ngivakashelayo kuzongikhulekela, mina ngayiyeka lento yensindiso mhla ngigula, ngathandazelwa kwazi kwabizwa nabantu abasuka kude bezongikhulekela, kodwa ngangasinda ekuguleni kwami. Namhlanje ngisenaso lesi sifo. Uyivumela kanjani into yasemhlabeni ikuhlukanise nothando lukaNkulunkulu ozothi noma usufile aqhubeke nawe? Noma ngabe yini bafowethu, noma ngabe yini eyenzakalayo kule ndlela, noma ngabe yini ngifisa nje ukuqinisa, noma ngabe uvela hlobo luni lwenkinga,
inkinga ngifuna ukuthi kuwena awusalusumbambela ukuthi noma engayisolvanga kodwa uyakuthanda. Bafowethu ngifuna ukuthi uJesu noma ungamu-understandanga kodwa uyakuthanda, noma ngakudida. Ngoba futhi kunamavesi amakhulu adidanayo, kunezinto ey'khulunywa ngalo Thixo, kunezinto ey'khulunywa ngomoya ongcwele, kunamaphupho, kunama-prophecies. Zonke lezi zinto uma sey'hlangana zibuye zidide sometimes, but ngifuna ukuthi kukho lokho kudideka ayingabe bikho into ekudedelanisa noThixo. Ukunalokho bambelela othandweni ukuthi noma sengi-confused but I will hold on to his love. Bafowethu ngithi mina noma sekushiyelwe kahle walizwa ivangeli, wezwa nokuthi uJesu kutholakala, wafika nawe oh my God, wafika nawe unama-expectations ukuthi izinto ey'thile ey'baliwe ezabalwa umfundisi wakho ukuthi ziyatholakala kuJesu, nawe finally uzozithola. But sekuphela iminyaka ungayitholi lezi zinto okuthiwa ziyatholakala kuJesu. Bengifuna ukuthi wena just erase everything ekuthiwa iyatholakala kuJesu, ubambe nathi eyodwa, uthando lwakhe. Lamasatha kungenzeka ungayitholi bafowethu izinto oyicelayo, kungenzeka uyibale zonke izinto oyidingayo uThixo angakunikezi neyodwa. But if there is one thing engigarante ngayo, if there is one thing ngisho mina nawe singazani, but there is one thing engigarantile ngayo ukuthi uthando lwakhe for you it endures forever. Engani uJesu ukuthanda wena sewonile, engani uJesu nawe awumenzeli konke akudingayo kuwena kodwa uyakuthanda unjalo. Engani wena uJesu unakumphika, engani uJesu nokumkhohlwa, engani uJesu nokumdawutha, uJesu nokumthuka ngenhliziyo, uJesu nokumphikisa, uJesu nokuphambana naye, but uJesu umile othandweni lwakhe. Uthi ukuthanda noma kunjalo. Bengizothi mina noma kuthiwa bafowethu kwenzakalani ayingabibikho into that removes you from the love of God. Usho njalo mayibhala umpostoli uPawulu uthi awukho okungahlukanisa nothando lwakhe, uyibala zonke izinto uthi akukho nokodwa kulezi zinto ezingasihlukanisa nothando likaKristu. Can I speak bazalwane? Kunomuntu ozehlulela yena namhlanje uma eyibuka uthi I used to be a Christian, I used to love God, I used to go to church like nobody's business, ave bengi-attenda iy'nkonzo zonke nemikhuleko yonke ngawa. Angikhuluma nomuntu owile manje othi ngawa endleleni. Labasaya. Can I tell you something? Can I tell you something? Lapho ekweni kwakho uthando lukaJesu never changed. Uthando lukaJesu for you, it never changed. Hayi phela bazalwane masingakhuluma nje amaqiniso, sikhuluma amaqiniso, asibahle kangako kuNkulunkulu. Asibahle kuNkulunkulu. Asizukumalana and act like we are holy. Siyazi ukuthi asikho ngcwele. Asikho ngcwele. We are not even close. We are not even close. We are not even close. But uJesu angithanda bangcwele. Ngithanda abantu bakababa. uJesu uthanda abantu bakababa. uJesu uthanda abantu. uJesu uthanda abantu. La mawumuntu manje umuntu mawuzidescribe uhlezi wedwa kutholakala ukuthi kuyo yonke into oyichazayo uchaza umuntu. Jesu uthanda yona leyo nto. Hayi uJesu akathanda abasontayo. uJesu akathandi nje aba-athendayo. uJesu akathanda abadlisidlo, akathanda abadumisayo, uthanda abantu. Sizoyikhuluma
sizoyikhuluma yokuthi lukusebenzela kanjani lolu thando ngoba angakuthanda lungakusebenzeli, but ngiselapha nje ukuthi who is included. Uma sibheka nje ama-bracket, he has no brackets. uJesu uyasithanda. Uyabona uNkulunkulu basalwane, you don't need to impress God ukuze akuthande. Hawu hamba nami bazalwane, ayikho into ongayenza ukuze uNkulunkulu adecide ukukuthanda. uNkulunkulu ukuthandela ukuthi he decided ukukwenza. It excites God to create you. Awuhamba nami bazalwane, kuyam-excite uNkulunkulu to design lo muntu oyena wena. It excites God so much that yonke into ayidalile emhlabeni uNkulunkulu uthi mayibe khona bese iba khona. In other words, it is a command that he throws emhlabeni when he commands, and then things become, because izwi lakhe liyadala. But makuziwa umuntu, he is so excited that he does not want to command us into existence. Uthi ngicela ukuhlala phansi kulokho. Kukhonto engizoyenza kuyona yonke into ayidalile, ayikho efaniswa nayo. Lamabo ayikho into eyisithombe sakhe. When God, ngicela simbuke manje uNkulunkulu, when God looks at himself, akesithi nasi ngisibuko phambi kwakhe, mayezibuka, and then he says umhlaba uyadeserve ukuba nento enjengawo. Umhlaba muhle, umhlaba uphelele, kodwa umhlaba uyashoda ngento enjengawo. Lo mhlaba, hayi bazalwane, lo mhlaba ugcwele zonke izinto that I have commanded into existence. But if there is one thing eshoda kulo mhlaba, yilento ekufanele iwubuse. Njengoba ngibuse ezulwini, kukhona ofanele abuse emhlabeni. Uma ezobusa emhlabeni kuyamphoqa ukuthi akafane nami. Uma ezofana nami kuyangiphoqa ukuthi ngingakhuluma izwi abe khona, but kufuna ngibambe ngezandla. Because the point of contact when it comes to God and earth, if there is one thing ehlanganisa uNkulunkulu nomhlaba, umuntu, abafethu akukho la siza uNkulunkulu ethinta something emhlabeni. All this time uNkulunkulu mayidala, he was at a distance ezulwini lakhe, ethi makube khona ukuthi engekho yena emhlabeni, ethi makube khona ukuthi kwaba khona zonke izinto ulakhe lesandla zaba khona. Kuthiwa makhasiya, kuthiwa bazalwane akathinki lutho, umoya wakhe kuthiwa wawuvunguza. Ungadlali, kuthiwa wawuvunguza, hovering over the surface. Umoya wakhe uvunguza. God is busy searching ukuthi kodwa yini eshodayo kulo mhlaba, and then he speaks things into existence. But there was a time where he decided, I need contact. Bafowethu, ayibe khona into engihlanganisa nomhlaba. Iyodwa into ehlanganisa uNkulunkulu nomhlaba, umuntu. Uma ke enza umuntu uthi ngifuna ukumenza ngomfanekiso wami, funa ngifuze, angafani nje nami ngama-looks, but funa ngifuze. Wena Lord, when God thought about creating
creating his image, he had you in his mind. uNkulunkulu ophezulu konke, uNkulunkulu odala izulu nomhlaba, ayikho into emhlabeni efuze yena ngaphandle kwakho. Ayikho into efuze uThixo ngaphandle kwakho. uNkulunkulu noma edala iy'ngelosi azimfuzi. Ngisho iy'ngelosi akukho bazalwane la kuthiwa khona uNkulunkulu wathi this is my image, noma ethi masenze ingelosi ngomfanekiso wethu. Ungayisho lento ngale ngathi if there is one thing that the devil hates, ukuthi naye noma awaba khona before us kodwa akenziwanga ngomfanekiso. Ngicela ukukhuluma bafowethu, into eyaxoshisa uSathane uLucifer ezulwini ukuthi he wanted to be like God. Uleka saya lava uthi ayo uSathane uxoshelwa ukuthi ufuna ukuba njengoNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu mayenza umuntu uthi ngizokwenza umuntu abe njengami. uSathane usizondela thina ukuthi senziwe lento ayekade ufuna ukuba yiyona. Bafethu, uNkulunkulu wami, kodwa Jesu ngithini namhlanje? uSathane thina usizondela ukuthi ngoba sinjani, ngoba sinjani thina sizokwenziwa ngomfanekiso kaNkulunkulu, lento yena ayixoshele ezulwini. Ngoba phela wathi uzama ukuphakama ezulwini uSathane, efuna ukufana noNkulunkulu, efuna ukulingana noNkulunkulu. Kwasho ukuthi uNkulunkulu akayibekelanga uSathane leyo nto, uyibekela umuntu. Sathane, ngizokuxosha ngoba ngineplan ye-image. Wena you are not my image. Wena ulapha une-role, unendima yakho. uSathane bafowethu was a leader. uSathane wayephethe ingelosi. uSathane was a chief worshipper. uSathane wayidumisa kuyona ingelosi ephezulu, yona phela ingelosi enkulu uLucifer. But enikezwe leyo role engafaniswanga noNkulunkulu. Bathiwa hlala kuleso sikhundla kodwa awuzufaniswa noNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uneplan yokwenza wena. uNkulunkulu wancisha uSathane, wancisha uLucifer lento akunike yona wena. Cha, bengifisa ngathi umuntu angazi understand seyolala namhlanje ukuthi kanti ubani uThixo. Bengifisa wena uzazi wena. uSathane uNkulunkulu wancisha uLucifer lento ayizoyinikeza wena. Into emqhatha nje noLucifer ukuthi uLucifer ufuna ukuthatha i-authority ayibekele wena, wanqaba nayo. Wathi ngingakunika kanjani beseza Loretta, ngizokunika kanjani image beseze ophiwe, ngizokunika kanjani image bekhona oMary sabaplanele, ngizokunika kanjani image bekhona oShaba, bekhona oKara, ngizokunika kanjani. Wanqaba ne-image, wathi alikafiki usuku weLucifer. Yamhlupha lento uSathane ngoba uSathane himself understands the power of being an image. Awubaketha ukusiyama thina nje asi-understand lento esiyona, uSathane uyayazi. Thina sidlala nje ngeposition yethu, uSathane uyiqonda kahle. uSathane le position uSathane angayilwela bafowethu kunqamuka ingalo. Lento yamenza walwa ene-position ephezulu, walwa walahlekelwa isikhundla waze waxoshwa elwela lento yiyona. Bengifisa ngabe uyayibona, bengifisa ngabe uyazibona. Bengifisa uyibone namhlanje. uSathane uyena okwaziyo wena.
siyabonga Jesu. Sibonga ukuthi sothi siqeda la sobe sesiyiqonda ukuthi singubani. Wena waziwa uLucifer. Ukube wena bewazi. Ngoba lento yolwazi. Yazi uNkulunkulu namhlanje mangathiwa Thixo ake uvele. Ake uvele uNkulunkulu ukhulume nje noma yini ofisa ukusitshela yona yodwa. Ngathi ngiyambona. Engathi uNkulunkulu uhlezi nalento eyodwa ethi abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. I feel like this statement it is continuous. I feel like this statement namhlanje sisaphila. I feel like this statement namhlanje uNkulunkulu mangathiwa awusho Nkosi into eyodwa ofisa ukusitshela yona angathi abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Yini lena singayazi? Asizazi ukuthi singobani. Asizazi singobani. Mhlawumbe sishayisana nendonga nje sihlaselwe sifuna yonke into asizifuni thina. Yonke into siyafuna ukuyazi asifuna ukuzazi. Isakho into esingayazi manje. Sazi yonke into. Siya-create, siya-research. Sazi sonke isifo. Sazi yonke into ukuthi ikhandwa kanjani. Sazi yonke into ukuthi ihlezi la ihlele khona nje ihlele isweni ihlala how is it maintained. Siyakwazi ukuba healthy, siyakwazi ukuyiphatha. Siyazi ukuthi emhlabeni kwenziwani kuphilwa kanjani kodwa asizazi. Thina ukuthi asizazi kanjani ufika ku-Eva uthi nampela ushilo usathana uyasazi thina ithina singasazi uthi ushilo yini ngempela uNkulunkulu ukuthi ningadli la. Bafethu ngicela ulifunda la vesi. Ngicela ulifunda because singabantu thina abanengqondo. Khona kufanele sicoshe kule la vesi. Yes. Angula ku Genesis. Satan. Chapter 3. Now the serpent was more shrewd than any of the wild animals. Right? Kuthiwa ke it asked the woman, the serpent, did God did God actually say you are not to eat from any tree of the garden? Mina nawe sesinesikole manje asifani no-Eva izwalento. He said to the woman, is it really true that God said you must not eat from any tree of the orchard? Asifunde hey bafethu. And he said unto the woman, ye hath God said, ye shall not eat of every tree of the garden. Listen to this. Usathana ukukhuluma into ayaziyo. Uthi ushilo ngempela yini? Ngamanye amagama ukhona la asezwile khona ukuthi ushilo uNkulunkulu. Usathana ngeke siyomfuna kudala. Bukani usathana udlala into enjani la. If
the devil knew nothing about what God said. Sabona Thandeka, ubezofika athi Eva anidlingana kuzona zonke izihlahla ezikhona. Yayizona kodwa akasho njalo uthi ushilo ngempela yini. Umbuzo wami wokuqala ubuzothi Sathane, umbuzo wakho is more like a confirmation than a question. Why ubuza njengomuntu osazi ukuthi kuthiweni? Uyibuzelani into oyaziyo? Usathane ubuza into ayaziyo uthi ushilo ngempela yini uNkulunkulu ukuthi ningahle. Who did the devil have a conversation with before Eve? It only makes sense ukuthi uNkulunkulu ngalesikhathi etshela uAdam ukuthi makangadli kulesi sihlahla, the devil was listening. Yonke into uNkulunkulu ayisho ngawe ayisho kuwe. USathane usukela lele ufika uzobuza ukuthi kushiwo ngempela yini ukuthi ningadli zona zonke izihlahla. Yaqala i-conversation yabakhona, but ngilande amagama athi uSathane uyayazi into oyiyona, uyayazi indlela oyingozi ngayo kuye, uyazi ukuthi uSathane unamandla angakanani, but inkinga wuwe ungazazi. Inkinga wena ungazazi. Hayi, sengizothandaza ulabasa la. Oh Jesu. Jesu uyakuthanda wena. uJesu uyakuthanda. Naye uSathane uyakwazi ukuthi wena uyathanda, wena uthanda uJesu. And leyo nto iyamhlupha uSathane. But nginenkinga ukuthi wena ucabanga ukumdedela. Ngisho ukuthi wena unama doubts. Bazalwane, uSathane akazufika njengenyoka kuthina sonke. USathane manje akafiki ngisho nangephupho. Hayi ngicela ukunitshela something abeningayazi. uSathane akafiki nangesibonakaliso, kodwa uSathane ufika ngawe. Athi ngiphuza amanzi. How I want to say this. Akasafiki njengomoya ovunguzayo, akasafiki njengenyama, kodwa uSathane usefika ngawe. Hawu kanjani? uSathane uhlala emicabangweni nasemizindlweni yakho. Ilapho uSathane enesitulo khona. Angeke futhi umphuce. uSathane uhlala engqondweni yakho. Kuba yingqondo yakho qala ejikela wena. Ufuna ngibamba ungaphunyuka. Uma usuzosuka kuNkulunkulu
akusuki umakhelwane, akufiki iphupho, akufiki isibonakaliso, akufiki idimoni. Kuqala ingqondo yakho ikubuze, ukhona ngempela yini lo nkulunkulu omkhonzayo? Bakithi sizoba nenkinga-ke uma usathane esizomlindela aqhamuke ngesitha. Shaya ma, uma usathane esizomlindela ukuthi uyambona lo muntu ombone isitha sakho, akusiyena ozofika nento ezolimaza wena ohambweni lwakho. Bafethu, sawubona belo mfethu. Laba bantu that you consider your enemies, in fact uma kuthiwa khona umuntu obasebenzisa kakhulu uJesu, uJehova, ukunosathane. The people you consider enemies, isikhathi esiningi umuntu ovamise ukusebenza ngabo uNkulunkulu kunosathane. Banakho ukufika kwi-season where God is planning something. Laba bantu othi wena bayizitha imvamisa. I-playground kaNkulunkulu iseyitheni, i-playground kaSathane isengqondweni. Bafowethu, mina ngiyanifisa man ukuthi ngihambe nami, ngiyanifisa man. Ningangiphunyuki please. Noma uNkulunkulu esezokubusisa udeka itafula phambi kwezitha, because he is God onga-operate izitha zingekho. Hayi, uhlobo lukaNkulunkulu oluvamise ukwenza izinto izitha zikhona. Hayi, uNkulunkulu akanqeni ukuphathisa isitha isibusiso sakho sihlale esandleni sesitha sakho. Bafethu, nibathande nabanizondayo. Nibathande nabanizondayo. Uma kuthiwa khona umuntu okwazi ukusebenza ngesitha, it is God. Yini kanti uSathane pha ungasebenzi ngezitha? USathane uhlangana naphi nesitha? Because my uSathane eze-operate ngesitha, that is obvious. Engani uSathane bafowethu, kanti niyamkhohlwa yini uSathane bafowethu lapha ya kuJobe ukuthi kwasekhuluma unkosikazi. Awulalela Jobe, ehlisa umoya. Lalela. Thuka loNkulunkulu. Okay. Ngithi yona ke uSathane manje uba sengqondweni yakho. Can I tell you something that is amazing? Can I tell you something eningakaze nicabange masana? Uma uJesu esefastile 40 days and 40 nights, kuthiwa he is led by the Holy Spirit into the wilderness. Umoya engcwele umholela ehlane babakhe. Enkathi umoya engcwele emhola, hayi ukuthi uJesu uhamba ulandela isipoki esihamba phambi kwakhe. Cha, umoya engcwele uphila kuyena, then uyamhola abonakala ehamba yongena ehlane. Mombuza Jesu yaphi? Ngiyahola. Hayi sangambona pho oholayo ukhona. Ukuthi angiholi lapha ya ungihola la. Okay. Uma eselingwa kuthiwa uqede fasting 40 days and 40 nights. Kuthiwa kwafika uSathane. Uma uSathane efika, nakhona aqhamuki ife elimnyama eliuSathane. Number 2, aqhamuka inyoka eyaqhamuka kuEva izokhuluma noJesu. Aqhamuka isipoki
Kodwa uSathane ekhuluma lamagama kuJesu ethi uma uyindodana kaNkulunkulu ngempela awushintshe lamatshe wenza abe yisinkwa. Yonke le conversation ayenzeki verbally. Le conversation ayenzeki between two persons. But this is a conversation in the mind of Jesus, the man. Ulaphayana ehlane yedwa akamile noSathane. uSathane uvakasha ngengqondo engqondweni kaJesu. Kukhona into ethi kuyena uma uyindodana Let me tell you why. Jesus is hungry at this point. uJesu uqedile 40 days and 40 nights iphelile ifasting. But uJesu is able ukuhlunga engqondweni yakhe izinto ezivela kuSathane nezingaveli khona. uJesu uphikisana yedwa njengoba emile ehlane. Akaphikisani noBeelzebub, akaphikisani noSathane noLucifer. In other words, there is no other being emi noJesu in the wilderness. Njengoba lithi iBhayibheli wayekhuluma noSathane. This conversation was internal kuJesu. That is why singenayo ilikeness kaSathane ukuthi wayeyisiqu esinjani. Njengalokhu sinaso isiqu sikaSathane. Genesis sinaso isiqu ukuthi uSathane came as a serpent. Kodwa uJesu mayeqeda fasting 40 days and 40 nights asinaso isiqu sikaSathane ukuthi wafika in a form of a snake noma wafika in a form of a shadow. Njengoba singekho isiqu, it is because uSathane at this point he is invisible. Now, it is impossible for Jesus to have a verbal communication with an invisible being. He is not having a conversation with uSathane at this point. But this conversation is internal in his mind because it is your mind that challenges you first before any other thing. When before uzutshela umuntu ukuthi lento kaNkulunkulu ayikho, into eyenza umuntu abe convinced ukuthi into kaNkulunkulu ayikho ingoba seke wayicabanga vele ukuthi kungenzeka ukuthi lento ayikho. Akekho umuntu ongayeka uThixo emiyekiswa ukuthi utshelwe ngabantu ukuthi akekho uNkulunkulu engakaze ayicabange leyo nto. Ngicela ukukhuluma namhlanje. Ngicela ukukhuluma bakithi ngoba sengiyavala vele. Ngivumelene bazalwane. Ngivumelene ngikhuluma vele sengiyavala. Into ayenza umuntu athi lento kaNkulunkulu ayikho. Akusikhona ukuthi he is being convinced by other people. Uma convinced abanye abantu basuke bezoconfirma into ebivele yi-doubt in their mind. Ngeke umuntu aliyekise into ongayidoubtanga. Can I repeat? Sondela. Can I repeat? Umuntu wakho, husband, boyfriend, girlfriend, because I'm making an example. Umumthanda, ungakaze umdoubte ukuthi uyaganga. Ungakaze umdoubte ukuthi khona akwenza ngaphandle kwale relationship. Ngisho kungafika umuntu azokuxoxela indaba ngaye, uyakwazi ukumvikela uzume ngetshe uthi never.
ngeke umuntu amakwenza. Angeke uhlukaniswe umuntu okutshela ngomuntu wakho ungakazi umcabango ukuthi umuntu wakhe angayenza le nto. Hawu ngithini bakithi? Uze umiyeke umuntu ingoba vele in your mind sewuke waba nayo into, mhlawumbe une-proof of a past experience or an occurrence ukuthi seke wakwenza lokho. Therefore into ezongenza ngimiyeke ukuthi vele nami engqondweni yami ngake ngamdoubta, therefore lo muntu obekhuluma uzoconfirma ama-doubts ami, therefore ngiyamiyeka ngempela. But until you doubt that person, awuhlukani naye. Awu ngiyabonga bakithi, ngiyabonga ama-gifts, ngiyabona angena. Thank you so much. So uNkulunkulu uma umthanda, uNkulunkulu ungamdoubt, akekho umuntu ongafika akutshele otherwise about this God. Into ezokuyekisa uNkulunkulu ukuthi seke wamdoubt, ukuthi seke wazizwa uphoxwa uNkulunkulu. Yikho udinga abantu abanjengathi abazokutshela ukuthi akaphoxani. Fanele siqinise into ekwenza ufanele uye esontweni, into esithi thina yesontweni, iyeke lenkani ethi kuwena hlala endlini. Kwakhona lapho kusakhuluma uSathane engqondweni yakho, khona lo Sathane oconvince wena ukuthi uright ungakhonzanga nabazalwane, uright endlini, uright ukhonza efonini, uright ukhonza ku-TV. Angithi lo Sathane udlala engqondweni njengoba lokho ekuconvince. uSathane wenzela ukuthi uhlezi uwedwa, ungabe in the midst of people abanjengawe who are going through things like you. Ufuna uSathane ushawe izinto endleleni yokukholwa and you have no one oseduzane oyi-example ukuthi nathi siyashayeka kodwa sisabambelele. Izokushaya lento yokukhonza wedwa, izokushaya lento yokuthi uNkulunkulu wakho uhlezi naye in your cocoon, izokushaya lento yokuthi wena uthi awusahlanganyeli ngoba uthi emasontweni bayasiqola, emasontweni benzani. Asiphikisani ney'nsolo zakho. Inkinga yami uSathane ufuna ukukushaya kahle usuwedwa. But when you are in the midst of abangcwele, you get to learn ukuthi hayi man, uJesu mayesathanda lona hayibo, uJesu mayesathanda lo, uma kusakhonza nalo, hayi angimdedeli, uma uSibanibani esakwazi ukuthandaza kanje, ngibe ngimazi indaba zakhe umakhelwane wami, ngibe ngimazi ukuthi uphila impiloni, ngibe ngimazi ukuthi wenzani, kodwa nangu ebukhoneni bukaNkulunkulu angisasalanga. Bafowethu, Jesus Christ, ngithini namhlanje? When Jesus is in the wilderness, uSathane umvakashele engqondweni yakhe. If the devil can visit the mind of Jesus, how much engqondweni yakho? Uma uSathane ekwazi ukungena engqondweni kaJesu, uJesu ayibuza ayiphendula, if I'm really the Son of Man, ngingayiphosa phansi, ingelosi vele zizonginqaka bese buya athi ngiyakuzwa Sathane ukuthi wena, bese mphendula ethi it is written ukuthi do not test the Lord your God. Yonke le conversation ingaphakathi, woke uhlale nawe uphikise yonke into eshiwo uSathane ngawe kuwe, using you. Khona izinto ezivela kuSathane ezicatshangwa wena. Uhlala khona lalela, awungcolanga.
Akukungcolisi. Can I say this bazalwane? Akukungcolisi ukufikelwa yimicabango evela kuSathane engqondweni yakho. Angicela ukisho lento. Ukuhlangana, ukukhuluma nokuba noSathane akukungcolisi. It is normal. Hayi lalelani bafowethu. Noma ngaba umfundisi oshumayela kangakanani, it is normal ukuvakashelwa uSathane engqondweni yakho ucabanga izinto ezizokukhipha ekholweni. Kade ninaze nizwe into umfundisi usibanibani usegila imkhuba. Akaze nizwe yini bafowethu ukuthi umfundisi besimethembile. Hayi ukuthi akasiyena umfundisi, uyena umfundisi uvakashelwe. Vakashelwe ngoba makuwumuntu unengqondo. Makuwumuntu unengqondo. Futhi lento ayenzile. Hayi ukuthi uyenze ngaboni. Ayikho lento ukuthi umuntu athi bafethu ngilingiwe nje kwase kuyenzeka. No. Lokho kulingwa, it is through your own mind. You orchestrate, create into iqambe, uyicabange before uyenze uyiqede engqondweni bese uyayi-act. Usuyicabangile. Yikho nje isijeziso vele kufanele umuntu asithole. Ngoba umuntu usuke yenza into ngengqondo yakhe, but that mind is influenced by the devil. That is why umuntu noma engona asimjezise kodwa singamehluleli. Ya. Buyani bazalwane. Umuntu noma engona akasithole isijeziso kodwa kangehlulelwa against God. Awungithini namhlanje. Umuntu mayenze into okufanele imfake ejele, akangene ejele. Ahlulelwe ngokwezwe, ngokwesenzo. Kodwa akangehlulelwa ngobuyena kuNkulunkulu. Akangasuswa kwiposition ahlezi kuyona ngokukaNkulunkulu. Akumenzi angabi yilento uNkulunkulu amenze waba yiyona. Umuntu noma engona kangakanani, ngicela ukukhuluma nabantu namhlanje. If God has anointed you, kodwa wena wangaphila according to into akugcobele yona, kuNkulunkulu uyiyo. Njengoba uyiyo nje, he is waiting for the day that you realize ukuthi ungubani. Yikho ngithi namhlanje sifuna ukuthi singobani kuNkulunkulu. If you happen to die ungazanga ukuthi ungubani, unfortunately there is no good for you after the grave. But ngithi mina nanti ithuba nje livela ku TikTok. Kodwa kosemkhulunkulu siyokhala sithini? uNkulunkulu siyophika ngani? Ngoba nginangedatha lethu wakhuluma uThixo. Ngithi mina kuwena, once you realize who you are to God, you then need to hold on with an understanding, because abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Once you get this knowledge of who you are, greater than every other thing, you are the image, the very and only image of God. Once you understand that, bambelelo othandweni lukaNkulunkulu akuthanda ngalo mhla efe esiphambanweni Jesu kusindiswa wena. Now asiqhubekeni. Now ingqondo kaJesu is challenging him as the Lord is challenging him after fasting. Ngoba enye into uSathane akathabi fasting yakho. uSathane akanendaba noma uphuma enkonzweni ngobesine wena. Athi into efanele siyicabanga, kufanele sikhumbule bazalwane. No, ungakhohliswa. Bazalwane, ningakhohliswa. Yabona umuntu athi kuwena uSathane akasondeli ngoba nakho ngithangazile. Can I shock you? uJesu fastile
40 days lo ungakafiki kuwona wena, 40 days and 40 nights sathane wafika. Akasatshiswa na fasting. Hey maya, akasatshiswa na fasting. Into engase idile ngosathane amazwi ozowakhuluma usuka kwi-fasting. Nansi into ezomchallenge usathane, but not the fact that ufasting, the fact that uphuma emthandazo. Engani wena ukwazi ukona uphuma nje esontweni. Awu wena uJesu umjikela uphuma nje eminyango wasonto, uphuma nje. Siziphuma nje esontweni, siqala nje sishutha ngaphandle, siqalile ke njalo iyonakala, qaliba kwabo-ke manje buyela emgudwini wayo, ngoba phela manje ingqondo isuke isasebenza. Usizana ufuna ukuzokunyakazisa amalanga ngoba ade uthandaza kangaka ake sikuzwe ngoba akakusabi. Hawu usathana wakwavakashela uNkulunkulu bafowethu, mhlambe mangikhuluma kaJesu